Udokotela babesiza bawujabulele umfana omhlanje ekhehla lomlungu la ngifuna ukuyikhuluma lento. Abantu abaningi bakholela ukuthi umsebenzi abawenzayo wona oright, but bebebona ukuthi hawo kunabantu abaletha ama services lawe esiwenzayo abaze babizwe inkampani ngaphandle. Okushuthi nami ngingayenza lento lena. Mina ngihlulwa yini o mina ngisabani? Sikunika ke nansi into yokuqeda lokusaba lokho. Lento siyibiza ngokuthi unyabhanga oil. Unyabhanga oil sikhipha ngo-3,500. Ufike ucabe la, umuso socaba la. You understand? Ukhipha igazi la ulifake la, ukhipha igazi la ulifake la. Umuso useyishukuza usho ukuthi nyabhanga oil, nyabhanga dlozi elikhulu amabunda, nyabhanga dlozi elikhulu amabunda. Dlozi waseMozambique. Umuso usuyamtshela kunyabhanga, umuso uyamthatha ko umgcoba kona ke ebusweni. Ngisengakutshela okunye futhi ongakwazi ukuthi ukwenze, faka umchamo wakho sekuseni. Coze elincane nje umchamo wakho. Kodwa uma unezingane ezincane mhlawumbe umfanyana nomuntabazana ongakathombi nje okusekuncane, uthola umchamo wabasekuseni futhi uzama ukuthi lo akade bechama uloku uchitha uze uthole lo wasekuseni ngale kwa12 uma usuthatha icosa khona ulifake lakhe. But lento izokwenza ukuthi kube lula yonke into ekhulumayo, yonke into oyenzayo. I repeat, yonke into oyenzayo uhambe ku-HR ivumele into oyishoyo. If ungayivumi ireducela kwiboard okusala iboard izothatha i-decision ukuthi asike simnike but angajwayele ukwenza into njengalena ngoba bonke abantu bazoyifuna kodwa kusala abakunike. Lento ke lena uyakwazi ukuthi ke uma umkakho ekuthi angakuthemba ngezinto ezifana lezi, kufuze ukuthi umkakho uma menstruator akufakele igazi lakhe kulento. First day kodwa hayi ngakusasa. First day menstruation yakho kuqala kufakele igazi lakhe kulento. Yeah, akufakele igazi lakhe kulento. Lento lena if isinjalo isifike esigabeni esiphezulu sokuthi sine software. Sesibiza ukuthi ine software mesinjalo. Umuntu wesifazane osebenzisa lento odayisa imoto ku any company ngeke uze udayise naye. Ngoba uma ezodayisela umuntu wesifazane definitely ngazathenga, but uma udayisele umuntu wesilisa definitely uzothenga. But uma ezodayisela umuntu wesifazane okuma period uzothenga ethanda engathandi, kanti ubanjwe ile software iya connect iyabonana. Engisho ukuthi ke lezi zinto lezi, but we don't promote it to children. Look, ufike nje ufayina omncane ithi hayi babudokotela nami no asidlali ngaloko ukuthi uzokhokha le mali cha. I'm avoiding ukuthi ngithathe ingane encane ngiyidelise ngizaze zigwili zincane ngoba ziyadelela vese mise zincane. Lana ke ngisokhiphela kunyabhanga oil ke kunendwangu ebovu engiyinika yona. Le ndwangu kuleni inamaqiniso wodwa phakathi aphelele futhi. Inamaqiniso wodwa le ndwangu uphakamisa umattress uyifake la ngaphansi. Umusu ulala kuyona. Umusu usebenzisa unyabhanga izoconnecta ke. Lo ndwangu ayidayiswa uyithatha nonyabhanga. Unyabhanga ke akufika amafutha nje. Kunensalelo ezisuke yisele engeke sikwazi ukuziveza lana. Nalo ndwanga ayivezwa la. Kodwa wena besitshela unyabhanga ukuthi what is literally unyabhanga look like.